Lizoqala ukuqulwa enkantolo yemantshi yaseNtuzuma ekupheleni kwephezulu icala lomqeqeshi webhola lezinyawo weqembu laseNanda Newtown B eThekwini. Ubhekene namacala okudlwengula izingane zabafana abeziqeqesha. Leli cala selihlehle izikhawu ezintathu esikhathini esingangenyanga njengoba umsolwa egcine esetshele inkantolo ukuthi udinga ummeli kanti ekuqaleni wayethe uzozimela. Imfanekiso yabafana abadlala ibhola lapha siyisebenzisele ukulandisa ngodaba, akusiyo imfanekiso yezisulu. Njengoba kubhekwe esikhathini sokuvulwa kwezikole, kusenzima ezinganeni ezaba izisulu ezinsolweni ezibhekene nalomqeqeshi, njengoba kusenzima ukulibala ngesehlo esabehlela njengoba bengazange baphumelele nasezifundweni zabo zanyakenye. Ingane azikho right, azikho right ngoba abawu-2 bafeyilile esikoleni uyedwa ephasile. So bona noma bangenza phambi kwethu ngathi ba-right kodwa nomzali yabo ubona ukuthi abekho right, abasafani nangasekuqaleni. Nabaholi bezenkolo abaseka izisulu bathi kuyakhathaza lokhu ngoba umsolwa ubambezela ukuqhubeka kwecala. Kwazona inkantolo ngathi uzwelo alutho kangaka ngoba lokhu hlehle sekusuku lesithathu manje 8 10 31st so kutshela ukuthi ngenyanga yodwa hlehle kathathu. Leli cala lihlehlela umhlazi ngama-30 kwephezulu njengoba umsolwa esenayo ummeli ozommela kuleli cala.